sesizela sasihlala lapha ezantsi esiyanda. Kwatholakala ukuthi sidliwa umgwaqo freeway lo MR 577. Kwathiwa sizokwakhelwa izindlu ekhulula. Zakhiwa izindlu ekhulula. Bafakwa abantu endlini sasala thina sangangena endlini. Sasesingena ke kubahlali. Baliphatha udaba lwethu sasesana enkantolo. Kwacaca ukuthi sikhona emalistini apho. Nabo bathi abasasala kanjani lapho baka umasipala kathi befaka abantu endlini. Ngoba sekugcwele ke khulula sebesithatha ukuthi asizohlala emathinini. Basazosibhekela ukuthi basozokhela nini. Ama-toilet namanje asitakile agcwele lapho kuthe fuqa lapho. Udoda bangeni laba uthathela ngaphakathi. Nobugebengu bukhona la banjwa abantu laba abale bangela ngaphakathi. Ngoba bayakwazi ukujomba le drat. Igebengu singenela ngaphakathi. Lana sikwazi la ukuthi singafaka njani noma singafaka la. Ngoba oqala lento noma sithi sayishaya lento akungeni kwasibhikile la siyagoba la. Kufuna lezi zinto lezi labo laba bayidrenele kuphela ngeni u6 inch la. Manje ubona sesashaya umsele kanje. Uyazamnikela. Amanzi afika ngalezo insuku leza phele. Iwa ama toilet lawo sakhelwe wona. Yanuka le drain. Wonke udoda uphumela lapha ubheka phezulu ugcwele lapha. Nalamathina u66 nje. Sihleli nabantu esingabazi la ngaphakathi. Kodwa sazi ukuthi izindlu ezingafree abantu baka freeway ababoshwa. Bafakwa ibonona ndimandela la basahleli la ngaphakathi. Kuze kuzoba kubo khona wethu ongayithola indlu la ngaphakathi futhi. Jowathi umasipala kufanele abheke icorruption eyenzeka ngoba kusho ukuthi ke khona icorruption eyenzeka ukuba sisala singangena endlini zethu. Umasipala kufanele abheke konke lokho ke kuze manje nizosho nikushona. Asibuya kwakho manje sithi sobho. Ingakho ngithi laba abaphethe babehleli nathi sazizabalaza nathi sicindezelo. Uma bebe naleso sithombe ngabe ngesikhathi befike enkululekweni nathi ngo94 sathi sifike enkululekweni. Number 1 bebazi ukuthi yini into abantu bedala ukuthi bagcwale emadolobheni. Abamhlophe baqeda imfuyo yabantu okwakuyikusasa labo. Baqeda imfuyo yabantu emakhaya. Bayakwazi laba bebephethe. Lapha emakhaya kunezimpi kwaliwa kubangwa lento bayayazi laba abaphethe. Mase bela emadolobheni abantu sebezenziyade bona abantu abangazi ukuthi abantu bagcwaliswa yini edolobheni. Uma bengabuyela eqinisweni laba ababesekudingisweni abantu bonke bazophindela emakhaya. Kwakuxoshwa abantu lana kuthiwa abahambe baya eNtshangu ngoba kungafanele lana kuhlala abantu ngoba Mr. Gavenda noma ubaba kaGavenda wayefuna ukuthi le ndawo ayenze ibe yimall. Kwakubonakala ukuthi abantu abasuke far away eNtshangu endaweni ekude. So kwabaqala kwaba inselelo la basukuma ke abantu bangena enhlangano zezepolitiki la bakwazi ukuthi bajoine iANC. Batheka abantu sebejoinile iANC. So ke basukuma ke futhi abantu bahamba bawujoina abahlali baseMjondolo. Safuna abahlali bafunela le ndawo ummeli. Safuna ummeli kule ndawo wakwazi ukuthi asimelela nasihleli lana sihleli phansi kwesimo esiyi-protect order. Kodwa ayikho into eyenzakalayo asinawo iy'kole asina amakliniki ayikho iservice esiyitholayo. Akukho esikutholayo asazi nangebudget yethu ukuthi kume kanjani. This one comes underground. Connecting electricity is not a crime. It's not a crime. And we say that we will keep stealing the electricity up until the government provide us with, because we are ready to pay for it. So we need electricity in order to live. So we do not like electricity as human beings, but our lives need electricity. That is why we've got no other option. We have not enough money to send our children at school. Cannot.
manage to pay, because most of us are working as domestic workers at the Indians' houses. Mixed vegetables for the children. So they pay less money, maybe 20 rand a day or 15 rand a day. Iy'ngane zethu nje i-crash ziyayiqala kulo nyaka. Nale crash asixhaswa ngomnyango ngakamasipala sixhaswe isonto lamakhatholika lisixhasa ukuthi singakwazi ukuthi sihlangane lana noma ngabe kube kushona umuntu bese ngakwazi ukuthi umuntu sohlangane laphi ngoba sihlala eMjondolo. So bese ngenayo nje indawo evulelekile uma kunama-funeral kunento ey'ningi ezenziwayo. Our minds were very locked up, like our minds were closed up in like, as you can see, a fish in a tin. It was like that because we didn't have no idea whether it's coming or going. But since we met Abahlali baseMjondolo, they taught us to have some workshops, and they've learned us about the leadership, to say if you're a leader, what you're supposed to do. If you are working with a community, how you're supposed to work with the community. So I've experienced a lot in these few years after I joined the ABM. Yeah. This guy is the one we were arrested with in the last March. No, the not last of second last one. Imashi iyayingeyinhle ayibanga yinhle ngokuhamba kwethu nezicelo zethu ayivaze abayihle okwasikhombisa ezigamekweni ezenzeka ukuthi uhulumeni osasiphethe ubengakasicabangeli ngokufanayo sonke ngoba phela wakhombisa ukuthi esasicelile kuyena waphinda futhi wakhombisa ukusicindezela phezulu kwecindezelana. Manje uyakwazi wena ukuzivikela himself uma kufika umuntu oqhamuka emnyangweni housing, uyakwazi ukuzivikela kwena abahlali la abafike basifundisa khona ukuthi wena uzivikela kanjani. And even ngisho umasipala mezalana manje akeze njengaqala wevela afike babeke imoto lapha ama security bangena indlu bashaya indlu baqale babuza ukuthi wobani ama leader aliyo area bese ke kubizwa wona ke xoxiswane kusuka kuze kube imanje. We promise kwahulumeni nesikhathi kuyimanje nendlela engisaphila kuyona kuyimanje okukhombisa kakhulu ukuthi uhulumeni usasicindezile. Bongo, you want to go right down there? I don't want to trespass governor's property. Because that might just become a problem. So if we could go a little bit more down and then you can get a clear shot. It's first time that we have a movement going in the community. They've seen changes and they've seen things happening, you know. Like for instance, everyone was surprised when we won the eviction against Governor, and it's like nobody thought there will be somebody to put Governor down. So it was like very surprising for them when over the eviction Governor couldn't do anything about it.